emsakazweni ngibingelele naku wena mhlonisha wami ngiyajabula nje ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo olumnandi ngalendlela exakukwenza Mfowethu kuyasijabulisa kakhulu nathi ukuthi uhloniphile osukwini namhlanje uzela kumsakazo izwi loMzansi FM sizoyikhulumela nje nokho noma ke isikhathi sazi ukuthi besingakuvumi kangako ngenxa ukuthi ke uhlezi uMatasa kodwa wakwazi ukuhlonipha wazwakala wenza la emsakazweni. Mfowethu sizwe loMzansi sibonga asiqedi angiphinde ngikusho lokho. Bese ke singena ezintweni engicabanga ukuthi abantu bakuthakasela kakhulu ukuzwa ngazo. Mhlawumbe usilandisa kabanzi ukhuzana abantu bayamazi aseke isidingo sokuthi echaza ukuthi umfana wakuphi wazalwa nini usenzeni sekuze kwaphuma izincwadi ezikhuluma ngawe njengamanje kunezinto eziningi esezenzakalile ngaphansi kwebrand kaKhuzani ngaphansi kwegama lakho. So ngifisa ukuthola la Khuba ukuthi solokhu lonyaka ka2019 uqalile uqale kuwena uhamba nezinto eziningi ezithi uKhuzani ukhipha nini uKhuzani usephumula isikhathi eside uKhuzani kanti uma ikhipha fanele ikhiphe itarget yethu ekhipheni kwakhe kuzobe ku1 no2 awusilandise ukuthi ngaphansi kwale pressure ebikhona yokuthi kulindelo likhulu kulindelo ujuice hlasimbe wenze kanjani ukuthi ugcine ukwazi ukuhlanganisa uju olumnandi kangaka le album emakhaya nje bonke abantu ngibingelelile ngiyabingelela futhi nangale ngaphandle ewendini no ngizokusho mfowethu lokhu ngocacise ukuthi uma ngabe abantu bekuthanda ugcina sekuba sengazi ukuthi kuyihaba mawuzodlulisa isikhashanyana ungakhiphi asiqale lapha ke mina lo ngafika emculweni bengikhipha njalo ngama Good Friday eGood Friday kuya kwenye Good Friday unyaka kuhlukaniswa 12 months yes so kulesikhathi ngikhiphe from December till December of which is the same thing yes no Good Friday to Good Friday so yini lengaka ebebethe abantu sokuhlala isikhathi eside because angaze ngeqhubo nyaka beku 12 months to 12 months yes njengoba kade uyi Good Friday to Good Friday into kodwa engibukayo ukuthi yenza ukuthi abantu engathi yabadidi ukuthi abantu bawuthanda kakhulu umculo wami yes uma kuzodlula inyanganyana noma kuthiwa zingantathu noma zingazine bathi abantu ayisesiwulambele umculo lendoda ngoba isebenza kanzima mina nginelisa abantu abangilandelayo yes iphinde futhi nginelisa abantu abangangilandeli noma ngilandeli umculo wami uyawuthanda so ke ngisebenza kanzima kakhulu ngoba kube ngathi lo mculo kaMaskandi imina ngedwa umuntu ocula yabo so ke kungenze ngase ngihlala phansi ngabuka ukuthi njengoba ngilinde isizwe esingaka mangithi ize yakhuba ngisengadlali yes njengoba ngilinde isizwe esingaka kumele ngisebenze kanzima ngempela ngaphushe ngenze sure ukuthi la ngishaye khona ngizoshaya ngempela abantu bejabule bajabulile abantu ufakazi wena mfowethu kona kuma social media kunisha imicimbini esemakhaya nje baku December ziyasha uzwa besho ngapha nangapha bethe ngathi indodana yami ngathi mfana omncane uzwa besho ngapha bethi hawu ngashelwa ngutsotsi bethi ngiyavuma ubezwa bethi awu mali wazwa isilingo iningi nje ingoma abantu ebajabulisa khona ngisho abanye abayithandayo lenethi ngabe bakuloyile so nje ngithi nje into ebayenze kumina abantu angazi ngathini angazi ngichaza ngithini mfowethu usuyiyona imillionaire ngizokuphendula kanje kunomehluko phakathi komuntu onemali nomuntu owenza imali no ilalele kahle ilalele kahle le ba careful kiyo semakhaya ngiyithemba balalele yes kunomehluko phakathi komuntu onemali nomuntu ochaza ukuba nemali nomuntu owenza imisebenzi eyenziwa imali oh yes right angiyela kunomuntu ojabulela ukuthi nginemali ebank yes kunomuntu ojabulela ukuthi ngithatha imali ngakho umuzi yes ngithatha imali ngathenga umuzi ngithatha imali ngagana ngithatha imali ngalekelela abantu mina akinayo imali kodwa izinto ezenziwa imali nginazo eish cha ngiyakuzwa mfowethu ngifuna unabe kakhulu lapha usakholelwa ukuthi abantu bathanda umculo wakho noma bathanda wena ikuphi ukukholelwa kukona la abantu abaningi la emhlabeni wonke jikelele bathanda umculo wami kakhulu ungamphikisa umuntu ongathi bakhona sebethanda wena siqo uyabona mangabe umuntu odeliver ushukela bagcina sebethanda wena
ngoba njalo wena udeliver ushukela Eish. kuba sengazi noma ungawuphethe ushukela kuba sengathi bengakhotha nje bejela ukuthi ibasa nawo usushukela yabo mhlawumbe ugeza ngawo mhlawumbe ugqoke wona ugqoke right silandise la ngoba kuyenzeka ukuthola ukuthi kulesi sikhathi okade uhlalile hlasimbo ubhala upheka uthulula uthi akulungile la ukuthatha isikhathi esingakanani ukuyenza le album ekhona nje kanje uyazi ke mina ngihlukile kunabanye abaculi angifani nabanye abaculi nakancane iphuthe lenziwa abantu ukungifanisa labanye abaculi bothatha isikhathi ukunderstand ukuthi umuntu onjani yes mina ngiye studio ngofaka ingoma ezo14 never yes because mina ngiyazi ngomculi ngeexperience ngiyazi ukuthi ukuyifaka ingoma emshinini uyizwe the time usa rehearse ule ngoma zomnandi ifike emshinini ishintshe because say ne mix insimbi ezahlukahlukene ifaka ingoma more than 30 ifaka 35 e studio ingoma then angqeni futhi ukuyicula zonke bese ngichoose only 14 songs the best one kulezi kulo 35 or kulo 28 engufakile or kulo 25 engufakile because ngithi now 25 sengucule wonke then mase ngilalela yonke iziphi ingoma manje one by one bese ngiyikhetha because uma ngafike ngifake 14 automatically ingoma izoshintsha ingoma ishintsha ifaka ishintsha icula ishintsha seyiqediwe ingoma ihamba igabe eziningi kuze ifike ifinal ibe lotho sofunakalayo so mina ngiye ngithi it's better ukuthi ngifake inqwaba ifinalize bese ngichoose the best one because angisebenzi njengabanye abantu ngilindelwa abantu abaningi mina ningizima Afrika ukuthi ngawufaka ingoma ezo14 ngicule ingoma ezo14 bese sengiculile abantu bazoyithanda lo ngeke kube njalo iphi ingoma othi mawilalela album yakho yonke bese uthi yabona ke la nokho zonke zimnandi kodwa le nami ingishiya ngithi ayingashaya la njengoba ngeke ngachaza ukuthi umehluko wami ukuthi ngifake inqobe eningi yes but ke ngiye ngithi lezi engisuke ngifakile ngisuke kuyizingoma ezisenhlizweni yokuthi ifuna ifike ingene enhlizweni zabantu kahle kahle ngiye ngishade nanoma ngabe iziphi ingoma zami eziku album because njengoba ngifake nami ngoba ngiyethemba futhi ngine inseko sokuthi abantu bazofika beyithemba okay masibuye emuva kancane ufike wathola ithuba lokuthi ungenelele uqedele umsebenzi weBhova kaDikadika eqedeleni kwakho umsebenzi weBhova kaDikadika kwase kwaba into eyisibopho sokuthi kuyobe imfihlo for isikhathi esithile ukuthi kuvele ukuthi ukhuzani waqedela lo msebenzi Hlasimbe ake sibuke nje eceleni ke manje umuntu ongathembakala ekutheneni isho ngabe kuthiwa nishayisinja kamakhelwane la endleleni bese sithi mfowethu ngoba be driver mina uMC Polobas ngicela sithule sithi du singayikhiphi lento Hlasimbe umuntu akakubuka njengomuntu ongakwazi ukugcina imfihlo isikhathi eside inemfihlo zabantu inqaba kabi abantu abafika kimi bethi mfowethu lento sicela ukuthi ungayitsheli umuntu mina ke ngidala ngendlela esimanga noma ngabe sixabane kanjani kodwa mangabe kunento owathi ngayitshela ngeke ngitshele umuntu ngoba ngiphula isivumelano sami noNembeza wami ngiye ngithi ngicela ngivumele ngisho lento ngiye ngithi uyabona intombi esuke ingamazi umuntu esilisa ngifanisa inhliziyo yomuntu ngifanisa lentombi esingamazi umuntu esilisa thulithe muthu uyabona uma ngabe intombazana siqala ukwazi umuntu esilisa iyaqhubeka isama nenhliziyo uma ungayivumela kanye noma uNembeza wakho uvumela ungamnaqiniso yajwayela esikoleni safunda khona itheory angisazi ukuthi kwangikabani iyayithi indlula mithe engenayo intamende kodwa ayayifana nembuzi ngokujwayela ukudla ehlahleni yagcina intamo isilula uma ngabe umuntu emhlabeni wonke umuntu emhlabeni wazalwe soba wonke umuntu emhlabeni wazalwe nenhliziyo enhle umuntu washintshwa ngabantu iyeluleka intamo the time abantu bekuhlukumeza inhliziyo ifunda into engazalwanga iyona ugcina umunye umuntu esenenhliziyo embi wayengenayo inhliziyo embi kodwa washintshwa emhlabeni ngiye ngithi ke mina eyami inhliziyo noma uNembeza ufana nentombazane esuka ingamazi umuntu esilisa ilokhu ngama lokungazalwa nje akaze ngishintshe angivumi futhi ukuthi umuntu angishintshe ngoba wangishintsha wangifundisa inhliziyo yami ngoba nenhliziyo embi nomphela wangishintsha wangifundisa ukuthethe imfihlo zabani ngiyohlezi ngiyidedela ithi ngadlitha ngiyejwayela sisho njalo isizwe yes umlando wakho njengoba ukukhomba ekuthenini waqedela leyo msebenzi Hlasimbe kusho ukuthini kuwena ukubalwa emsebenzini omkhulu kangaka kusho ukuthini nje ukunikeza umunye umuntu isithombe sokuthi mhla
ephonselwa lesi sipho esifana nalesi esibambe ngekhansi zamantombi? Angazi ngathini mfowethu. Angazi ngathini. Ngoba le album ayigcinanga ukuba mina ngeke ngizwe nje abantu beyikhulumela kungabi nankingake. Mina nginenhlanhla yokuthi la ngisuke ngithinte khona ibusiso ziyenzeka. Ayish, Uzokhumbula lo album agcinanga ngoba ialbum eyaculwa kwaphela kanje yawina iBest Maskandi Masaki exactly 2011. yes Yawina iBest Maskandi inevoice yami ngingakayikhiphi ialbum. Yes. Ila khona ngafunda khona ke, ela khona ngathola khona inhlanhla, ila khona ngathola khona ibusiso. Yes. Ngeke kumelane nomuntu owenza umsebenzi womuntu ongasekho emhlabeni maqedwa wina ialbum. Lo muntu ulontshe okwenye indawo, ulontshe emazulwini. Hey, it's registered. Yeah. Okay, asibuye kancane ke la. Yeah. Ubakha kanjani ubudlelwane bakho nendidane? Cause kunabantu solo kubaqala ukwazi ukuthi hayi sibone secula nendidane, sibone bezwana, sibone kodwa maningi ama interview wathola. Yeah. Ngiyikhumbula lencane ukuthi wamlalelisa CD in. Yeah. Kodwa kunento engemva. Yabona amachumano iwona esiwadinga namhlanje. Okay. Khululeka. Ngiyithanda iplatform kanje yokuthi sizokhuluma ngoba abantu abaculi baze behambe emhlabeni mangathola ngethuba lokuthi bechaze. Yes. Njalo mangabe sizochaza kuba kuthiwa kuyaphuthuma isikhathi unika zo 5 minutes. Kodwa kubalekile ukuthi abantu bekwazi ikakhulukazi mawusunomuntu one following. Exactly. Ngoba kunabantu ababukela khona. Fan base inkulu kakhulu. Yes, kakhulu. We need this, they need this information. Yes. So indidane qala kwami ukuhlangana naye angifunda grade 10. Start at 8. Yeah, esibhakabhaka. Yayizo perform enkandla kwakuse mangikhumbule kahle umasipala osaphethwe umeya uDlamini. Futhi balimala nemoto. Washo ukuthi uthisha wasifundisa ngaleso sikhathi uNdlela, uTO Ndlela ose nesikhundla lapha uKing Cetshwayo. Waye umfowabo kaMongisendlela wayesebenza kwamasipala. Wafonela indidane ukuthi ayidlule esikoleni esibhakabhaka la engangifunda khona. Lesa hlangana khona ngangiphatha ikamera encane. Babe shuthwa yimi. Kuwena ugezana. La ngakwazi ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngisho uChetha wendoda. Nginakhona njalo kodwa nje kayi ngayikhulumela nje ngangananga. Futhi ukuthema ngabe sengikhipha ialbum yokuqala ngahlangana naye Focrust. Ngangibela amatekisi omphakathi ngiyehla ngiyekhaya. Yes. Ngihambisa album yami ekhaya ukuthi hayi sengirelease album yokuqala ethi abahluleke bo. Ahlangana naye ngathi nayi le ndoda nayi album ngayinikeza. Yes. Futhi ilalele ithema ngabe senze interview yenziwa yila ngenziwa uEric Yes Ndiyani. Yayisikhuluma kubafana bonke abaculayo. Khona umfana engifisa ukuthi ngadlule emhlabeni ngaculanga naye. Aish, likhona lelo phepha. Singathola. Wathi sikhuluma ngento eshicilelwe yaphela ubani lo yathi hayi lo mfana wompunga usikhuzana. Une talent lo mfana futhi ngiyagaranta ngiyasho mina mlomo ungathathi imanga. Lo mfana akekho umfana ozomelana naye emculweni. Lo mfana umculo uzowuphatha. Abanye abaculi ngimnika nje 2 years. Yes. Ngibanika nje 2 years. Emva kwa 2 years umculo uzobe usungaye lo mfana. Yes. Yashinda idana nangampela yashona in 2 years ihambile emhlabeni. Kwenzeka. Ayishingana abalandile ngaze ngize ngibabone ukuthi baqhamuka ngashama album ngapha nangapha bajabula umhlaba wonke. Kuyimanje abantu ezizweni umhlaba wonke bashiya imfaniswano yamaqembu abawalandelayo. Bathi bahle nansi indlela because wakhuluma umuntu maqedwe wahamba. Wakhuluma le yanto esemfihlakalweni ngazi ukuthi inditane ebona kanjani. Ngizama ukusho ukuthi yazisholo yena. Uyazi kwesikhathi isikhathi uma umncane emculweni kukhona abaculi abadala. Kuba yiwena umculo omncane ohalela ukucula nomculo omdala. Uzokusho lo. But mina kwenzeka la isimanga kwayindidane iphambili. Athi mina ayishuthi bidlala oyiphepha iqamba amanga. But mase kwenzeka ngabona one day ngifonela ngathi akaze ngikuzwa. Aish. Sahamba sawungena estudio. Aish. Ngifuna sibuke lena ke ethanda ukuba ingozana la. Ukujabulisa nabafisa siyibusa le. Yeah. Jena thina uma ngase kuthiwa leminye imibuso yamanye amaqembu noma abanye babalandela abanye babaculi bamaskandi iyafadabala kugcine nje kuyiBlue Nation wonke umuntu useqoka isikipho esifana nesakho sengawuthokozela umculo kamaskandi. Angifisi bephele oza kwethu ngoba uma uyazi ukuthi kuze ihashi hayi njalo khali kuze ihashi libone ukuthi lihlula amanye amahashi kumele ube khona amanye amahashi ayizalwazi noma angasenamandla noma anemsipha eshwabene bese leli hashi
liqanqamuka Liqhamashiya ngaphezulu bekhona ukuze iqiniso uyazi ukuthi uma ngaphela inyanga usathana emhlabeni abantu abaningi bayakhohlwa ukuthi khona uNkulunkulu kodwa ukuze bebone amandla kaNkulunkulu kumele kube khona usathane zame ukuthi naye ifisa ukuyifanisa naNkulunkulu kodwa angenzeki bese bebona amandla ukuthi nanka amandla so nami ngiyasho ngithi ukuze umhlaba wonke uzobona ukuthi akekho umuntu ongamfanisa nami kumele bebe khona ozakwethu bezame ngayo yonke indlela ukuyifanisa nami kodwa kungalungi umbala wakho ngokukaba maskandi nesizwe sakho sama Blue Nation umataniswa noeminye imbala yeqembu lezepolitiki ukuhlukanisela umlaleli ekhaya inhloko nesixhanti kulolu daba ungathini no wonke umuntu emakhaya even shathi ulandela iqembu lezepolitiki unayo ingubo yakho unasi iskipa sakho esukhala logo lakho ohlukile kuneqembu lithandayo esiyikhala seqembu ekuyikhala yeqembu yele uma ngalandelwa lento yamakhalas ungafanele sitshintshe ngisho isibhakabhaka singabi blue because futhi siumbala wamaqembu athile iqembu elibusayo malingacela ukuthi uguqule abalandeli bakho befaka umbala ofana neqembu lalo bese bebeka okuthile etafuleni ongaphendula uthini no abalandeli bami akubona abalandeli bawo wonke noma akubona abalandeli bemkhakha eminingi abalandeli bakakhuzana kumaskandi banamaqembu abo as individuals abawalandelayo nabawathandayo ezepolitiki uma ngeke ngikwazi ukwenza ngabe sengifuna ukushintsha inhliziyo yomuntu ukuthi ibe blue noma inhliziyo yomuntu ukuthi ibe ukhuzana ukuthi balandela amapha amaqembu lokho ngeke ngize ngishintshe ngiyahlonipha kuze inqomo zabo noma ngaqhamuka liphi iqembu lepolitiki lithi libeka noma ngabe yini etafuleni angeke ngadayisa ngenhliziyo zabantu ibona abantu abaziyo bathanda liphi iqembu okwami ukuhlonipha ukuthi bangilandela nokuhlonipha ukuthi bayakholela kumina akufanele bese ngiabuse access ngoba naku bayangithanda bese ngibenza noma yini ngoba nakho mina sengithathele leso sinqumo no bangilandela when it comes to music kuphatha kanjani ukubona emsakazweni MC Pholobase esho udaba ongesilo ngawe noma emaphepheni kushicilelwa izinto engesilo iqiniso ngawe uthi inala ihamba indlala ngesikhathi kukhulunywa kabi ngawe ilesikhathi uthola ipublicity kakhulu bad publicity is a good publicity bad publicity is a good publicity the time bekhuluma kabi ngami lesikhathi ngithola but makukhulunywa kahle ngami bancane abanakaya so ngiyale ngisho ngithi hayi kushuthi kufanele kwenzeke ngoba nakho bonke abantu bekhuluma ngami manje bekufanele lo muntu akhuluma into engasiyona ukuze kukhulunywe ngami but at the end of the day I will respond positively Makita ngomakha hola malini kuyicala ke eNingizimu Afrika wonke umuntu osebenzayo uma kuphela inyanga kufika i-payslip bese libhalwa la phezulu kuthiwa confidential kuyicala ke uku-unpack i-payslip yomunye umsebenzi lapha eNingizimu Afrika akuvumelekile around Durban ukhuzana weyimalini ukhuzana kanayo imali aqashwa ngayo standard ukhuzana uqashwa ubukwa izimo ngoba ngempela MC Pholobase njengoba ngisebenza sixhumana mhla ungidinga uma ngizodinga ngishaya standard nakucabanga njengoba ngiphila nawe angeke ukuthi mina ngizongicharge ngale mali le mina ngicharge ngawe ngibuka mina icondition ukuthi lo mcimbi engiyabona izimo zawo zikanje uxhaswe kanje then bese ngithi ke I can charge ngithamza kweminye imicimbi ngiyithamza ngisho ko4 yazi ukuthi ngeke ngikashwa ama PSL award they paid me more than 150,000 wow because iya qualify ukuthi ngakwenza lokho but irate asikuvumela ukuthi after imabhida inyuke kakhulu inyukile ke lapho akubuzo okungasho kodwa ukuthi awubazweli abantu enisuka kude nabo umuntu ngiyaphila ngisemhlabeni futhi ngiyakusebenzisa lokho ukuthi umuntu uma engidingi ngoba ngithanda so before ngizomcharge ngiyakubuka nako ukuthi lo muntu uyangidinga yena uyangithanda akungase kwenze icala ukuthi lo muntu uyangithanda uFavani ebholeni Orlando Pirates kungani support ubaba yona ukhonza bathi ngithanda amazulu yes ukhonza ngicela ungayidalula inkolo okay hayi no mina ngizokulalela
ayisale nami igila ngcono ngisakhuluma ngeigila asibe la ubonakala ungena stage uphethe umshisa mhlawumbe usilandise kafishane ukuthi kungani okwesibili bese usitshela ukuthi uma uzoyeka nini ngiselapho nje ngiyaxolisa impela lapho ukuthi ngiyabona abanye bathi ngiphathe umshiza ngoba kukhona engimdingayo enxabene naye ngiyafisa siyithinte naleyo abana kwami abathize ukuthi abaxabene nami kanjani ngoba mina ngixabana nomuntu oxabana nami okay yeah kodwa siqale la yes kunengoma yami la ngiyabona abaculi abaningi mina ngiyayithanda into mangiyenza nabaculi beyenza angeke ungizwe ukuthi ngihambe ngikhalela lokho ngakhalela kodwa umuntu osuke kwenza kodwa ehlala ethi yena akayenza into enziwayo mina but umuntu ongenankinga nami angenankinga amayenza into engenzayo umshiza kunengoma yami lapha ethi awuvike yami induku senginga ngawe ngizoyifaka zonke enyameni awuvike nansi induku senginga ngawe leyo ngoma ayidlaleki ungekho umshiza ngisuke ngiyiphathele leyo mshiza mhlambe on the next album noma masengidecide ukuyiyeka le ngoma ukuyiperform ila khona ke ngizobe mhlawumbe senguyeka khona umshiza kodwa umshiza ngophathela induku yami ingoma yami ethi awuvike nansi yami induku senginga ngawe ngiyubona manje ngizoyifaka zonke enyameni yes ngiyibonisa ngayo induku kodwa ngikwazi ukuthi mangifike stage ngizoyifaka zonke enyameni ngibe ngenza kanje ngesandla yabo manje sikhombisa ukuthi manje shukwa lento engikhuluma ngayo ngiyazi kanti induku ngiyazi kakhulu kabi unasi sitha anginasi isitha kodwa bakhona bona abantu abayitshela bayisithazana kodwa mina ongezona isithazana okay kusokwenze njani uma kufanele urespond yeah entweni othi ingoba kushiwo because sinazo izinto ezi on record uthi ayisibantu bani sengizokuyeka manje ngiyakuyeka ke manje ngeke ngisakunaka kusokwenze njani uzofika esigabeni sokuthi usho kanjalo kumuntu by the time responder kusokwenza kanjani if you are the leader and there are some allegations against you yes you have to respond ngoba kunabantu abaphelele ithemba uyazi ukuthi kunabantu abasilandelayo emhlabeni kunabantu abasilandelayo emhlabeni jikelele abaphikisana nabanye abantu abangasilandeli ofuna ukuthi kuze amnqobe lo muntu amphikisayo amtshele lento mina engiresponde ngayisho uma wena ungarespond on that situation kusho ukuthi awumniki into yokuphendula abantu awumniki into yokublocker ipropaganda ngawe yes. You have to respond if you are the lead yabo manje uleader usole emalini kumele account yes aclearishe ini igama lakhe so uma ngiresponda ngisengiclearisha igama lami ukuthi umuntu ongilandelayo selahlelwe yithemba oseyikhola into esho ngami athi no this is a man nangu serespondile wathi ayikho lento abaveza ufakazi bese kuba ukuthi abukho ufakazi mangekho ufakazi kuthiwa yawini yakwethu kodwa mawuthula uyababulimaza abantu bayakholela ekutheni ngisho ukuthi baqinisile ukuthi wrong uma ngithi umuntu ngiyamyeka ngisuke ngibona inhloso zakhe ukuthi hayi lona ayika akanayo into afuna ukuyisho lo kahlahla kanomuntu wenzani it's just because ufuna uduku unteke yes okay ukhona umsakazo uxabene naye akekho umsakazi engixabene naye ngaphandle kowayo umsakazi iko oyinayo oxabene nami yes ngoba naye ifunela nje kuba relevant because phela emhlabeni kuyenze ukuthi uyayibona nawe ukuthi awusekho relevant but bese ufuna izinto zokhunywa ngawo angigangi ngathi kodwa kulento serious no mina esimeni sokuthi mina ngiyalo nhlobo yamanga mina ethi thenga imoto engayithengile umuntu weqiniso yabo mina ngumuntu weqiniso angicamba manginqoma idate ngithi ngoba ngenza ukuthi uqele ngenzeke yabo akugama yabo ngiyazi ukukhuluma ngomkhaya wami yabo asixabene nomkhaya umkhaya yena xabene nami ngoba efuna iba relevant futhi maye ese right uyena futhi uyebuyela kumina asho no sengi right but anxabene naye angikwazi ukulwisana nomuntu ongekho kwi-industry ngiyona niyasazi isikweletu enishiyayo kubantu abanithandayo uma kwenzeka ngephutha kuba khona odlula emhlabeni ningathintananga ningenzanga lutho kodwa sekufanele yovela lo munye bese exoshaniswa ungalibeki wena sakuza ukuthi ngubani no mina I cannot pretend mina nje mangabe umuntu akazwani nami uma ngabe akangifuni akazwani nami siphele angeke ngijabulele umuntu afike ekhaya ngomncebo wami azothatha imic akhohlisa abantu akhohlisa umndeni wami athenga inhliziyo zabantu aphuma ngena ngegama lami ekubeni kade engangifuni alapho ngishulezi sorry ngamanye amazwi uyaqinisekisa ukuthi ayonto eplaniwe le no noma ngafana namhlanje mina umuntu ongezwani lami ngimdinga ekhaya
Oh yes. Ngiyathanda ngoba ngine gate. Lokhiwa la. Angifuni umuntu ezongipretenda ngoba sengasekho. Uma ungangithandi, ubungangithandi. Yathi indedana umuntu esitha sethu yohleze izitha sethu njalo. Alekho ilanga la kokuthi khona sokuxolelwe. Esikoleni owenza history? No. Commerce. Angakhenza physical science. Serious? Yes. Okay. Cha, akubuyizwela ke emthandi kaKhuzani. But masiqhubeka nje kancane ngoba sesingena esikhathini sikaMjwara and sesembona sefikile kodwa kodwa sondla nje kancane ngoba sengikhulekile. Ngifisa ukuthola la khuba ukuthi kungenzeka ngelinye ilanga sithole sisesimeni sokuthi emculweni uthi hayi usuya retire. Umculo italent lami engalethela uzophilisa abantu ngalejabulisa abantu ngalo. Ngiyocula lo mculo up until uNkulunkulu wena wangidalayo athi wo manje ukhuluma ngendlela eziningi nomuntu ngiyobajabulisa abantu kuze kube ngibona phakathi ngeke ngenze ngithi ngiyaphuma emculweni ngaphandle mangabe khona izimo ngempela uthola ukuthi sezidala ukuthi ngabe ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngicule ziningi izinto uthola lapha ngakulimala ngayini kodwa nje ngiyoqhubeka kuze kube ngibona phakathi futhi before sivala kunomlayezo engifuna ukudlulisa kubaculi. Okay, ubani i-choreography yenu umuntu okuyena ofundisa lezi izinto enizenza stage ukudlala yonke lento? Asinayo umuntu kuba imina osuke nensizo zami ngisebenza nazo esuke sithi nodlale kanje adlale kanje adlale. Le ngoma le islingo. Yeah. Nenendlela enidlalela ngayo. Yeah. Uyisusela lapha. Serious because yintsha le yanto even indala ngokwe culture if ungayibuka ujulu lo muntu oyisungulile uyabona ukuthi khona la ahlanganise khona izinto ezintathu mina ngiyakwazi ukuyihlelela mina izintathu lezi zinto ezihlanganiswe lapha futhi ezihlukani yabona nje umXhosa uyajabulela kakhulu le yanto umZulu futhi uyajabulela kakhulu le yanto sifakile i-taste exactly bese kuba umuntu ozwana nokuyitshena uyabona kanti nomsuthu futhi naye futhi uyangena nje uyabona so mangithi umuntu ozwana nokuyitshela umuntu owenza into emase yayenze sisi yabona so lezi inhlanga zontathu isuthu umXhosa bese kuba umZulu bangena bethi intshiki le yangona so uqhamuke kanjani and ukubone kanjani ukuthi kubalekile ngicela nje amagenge ngami ngicela I practice zonke but le ayiyekele kumina cause bekunale feeling ebengizwa kuyona ukuthi no le ngoma ayidingi ukuthi ugide udinga ukuthi uxube imidanso yenhlaka ezahlukene ukuze bezeyithakasela bonke abantu ngumuntu kwemina osebenza into ngokuyisense uthi hayi mangabe into siyenza kanje bazoyithanda abantu masiyenza kanje bazoyithanda abantu so ngithema ngibuka le ngoma ibeat yayo ihlukile le beat ayikho la ijwayelekile maskani so ngase ngibuka ukuthi asidlale ngendlela futhi engajwayelekile. Yes Fethu sizodlala ingoma yakhe yodwa sibuye sibamba abalaleli abathathu bese sibuya sicela umyalezo wakho mayelana nengoma ezohlukanisa unyaka. Idlalwa nje seyidlala hayi no isihamba ngohlelo no hayi bajabula abantu bajabula kakhulu ngoba into enzakalayo uthinta izinto engaze zizithinte so still nje we are live so ngicabanga bacovered bonke abantu enye into enzakalayo la kufuna ngidlulisa umlayezo la kubaculi unomlayezo mina ngondlulisa bese siphala asegcineni so qala ngalowo ngoba yokuhlukanisa inyaka bese shift okay good Kenya man awuya minduve asengenganga Zefarazo Kenya man awuya minduve esamdenze efonini yami and ama-questions yonke into abanye ukukhumbuza ngakhohlwa ukubatshela ukuthi abasubscribe lapha ku-YouTube channel yami. Yes, wenze kahle wayemkhulu. Ngeke uyikhathazi. Asebazovula bonke phela into yami iyathanda indinzo yimina. Yes. Enye into eshoda yazi. Ngangithi uzoyenza ngomfana omlungu.
even though unawo ama-out akho but manje usudinga umuntu nje oyedwa ngangitshela ukuthi wayenza mfana umuntu ngoso noma uhluke i-wrestling ayibo hayi into idala ngibona ingane seyingkhungeni buka le nto angangi-understand. The only thing oyidinga manje usedinga umuntu nje ozokuthula kwi-event ungabusathula u-program director omficekho obuqedile lapha not imbongi hayi but yo ngiyakhumbula yalina imbongi ukuthi imina engavusela le nto yombongi leyo ngifeke into qhi aselajoyini that the thing eshodayo nje manje phela khona bathi awudlale ngesikhwili phela ngisiphethe phela isikhwili no to the stage ya ngizishare le interview yonke ngiposte kabusha even naku YouTube. Yes, they will see it and in awuyavela ukhona la nembuzo eqinile yazi ukuthi abanye abaculi boshwa abantu solima emoyeni umbuzo eqinanje aphathe ngisurprise amount wenza physics abadala yashika mathematics number 1 ukuthi ngibone kwabo propaganda nala ko segregation separation hayi kanti kumuntu obeko ngandlela omkhulu epolitiki number 1 kahle kakhulu Yep. About 16 minutes. Then go. I gotta see. Yeah. But I gotta well, I finally show ulika kulengane yakwaKhuba ngiyivuma kumele abantu beyithande abantu bayinyanya kabi into ethi yisoke emlonyeni cha namhlanje ukhuluma izinto ebengazi ngizizwe ndawo yangizoyishare ku YouTube. Yeah, and he will stay there. Yes. Quality na le phone le. Number 1. Right, okay, things in South Africa kumneke uplay FM station umsakazi izilomzatha FM. Ndoda senginga ngawe. Hawo uvike yami. Liyazamazama iwindi manje liyazamazama too much. Kakhulu. Hawo bathi uyabona mina ukuthi bacala kangaka ewindini. Mawubuka izandla lapha azithini. Zithi idedela ingoma. Bathi ivalelana. Bafowethu nginkonze kakhulu, Ngeza kodwa ke lapho uzoshaya ithombe nonke khulekani. Right. Kuba bethu siyagoqa manje wasesikhathini sikamjwara, but ke solokho nje sisho njalo ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe usondele la eduze kumsakazi izilomzansi FM. Ngathi leli thuba njengalile lingandele bani ngahlala lenzeke. No, sizokwenzeka. Yes. Balekile. Mfowethu asiqale ngale yokuhlukanisa unyaka. Mfowethu. Kunonto encane lapha unominathiwe. Mfowethu. Sekusela ukuthi edle umhlanganiso singamabhinqa sonke sicule icule elifanayo. Mhlawumbe amazwi akho kumsakazi izilomzansi bolwanele njengamanje obengakaza ithinte yakhe ifoni nasewindini sibanxenxa sithi abayithinte njengamanje. Mhlawumbe futhi angiqalela intwana ezincane zisebenzile ikakhulukazi kunyaka ka2019. Mangisho intwana ezincane ngisho ngoba bebancane ngeminyaka kumina ngoba khona nabadala but ngisho ngokuthi basebancane ngokufika endimeni basebenzile actually bedeserve ukuthi kube umuntu ofikayo obezongela lapha ku-top 10 ngoba basebenzile kunyaka ka2019 futhi mawuzokhumbula kahle umuntu oze wabalamlela laba bafowethu abadala sebenesikhashanyana bezendimeni emina othi mangifika afike ngashaya nje
ikhanda ngavele nami ngamusha ngavuka ngathi qinqo ngoba ke mina kuze kwazi nje kwakhala unjogo wathi hey asivele sivume nje ukuthi ushuthi uphatha nje lo mculo uzoyihambele ndakamoza ngoba uma sithi yakufica uvele umaleke kakhulu ushike elingaka yabo ngizama ukusho ukuthi ngiyambongela umuntu encane angizokhuluma kakhulu lento kanti encane ngoba khona abantu bese befuna ukuyona le sebefuna ukuthi bethi silingo asingenanga one kuyashiya ukuthiwa abaculi noma ingoma ezinonyinethwa lapha zingoma esuke ziphume before September but not in November ke December you understand so isilingo vele mina mangikhipha ngisuke ngakhiphe wona unyaka uthi ngifuna ukuhlanisa unyaka futhi ngasonke sengizohlezi ngiba mina ekupheleni kwaNovember ngoba anginawo lento ethi ngifuna ukuhlanisa unyaka yabo ngisuke mina kahle mina ngiculela abantu bonke esidongani bejalise umculo wami iyona nyaka lo but intwana encane ke emsiza kakhulu especially lo besafika safuna kahambe elidibanga ngiye ngithi ke mina MC Pholokazi ngivumele ngisho kanje ngiye ngithi emculweni kaMaskandi akufikwa la uyakhona noma udumo asilwazi lekuphi akekho akwafika kubo udumo wanjengama sengidumile sengihlala ekhaya kuhlezi ekhaya full stop nomngcela ubona awukho kuhlezi ekhaya ukube kuthiwa kuyafikwa kubo wodumo ngabe ondidane bawuyeka umculo bahlala ekhaya ngabe omgqubeni bawuyeka umculo bahlala ekhaya kuhlezi kuhanjwa namhlanje wenza lokho kusasa wenza lokho khohlakala kuphinde futhi wenza okunye khohlakala uhlezi on the road so ngithi kunto encane before nje ngizomfisela amavoti njengamanje ngithi umfana omncane angalinga ijethu sefikile la ayakhona angalinge alalele abantu abamfaka umoya omubi thina sacishe sonakalelwa izinto ngokulalela abantu befaka umoya kodwa asivumanga babefika abantu befuna ukuxabanisa nabantu okade waze bekuzama bekusaphezulu kodwa sangavuma ngithi ke nabo abafana beze bengavumi ukudukiswa ngicela ke ukuthi abantu emakhaya bevotele undenyane mawuvota uvele nje uye lapho ubhala khona ama message ufike nje ubhala ukuthi ingoma ngamagama amakhulu usho isikhala ubhala uI ngegama elikhulu bese uthumela enambeni ethi 33665 uthumela enambeni ethi 33665 ngale ngiyibuzeke ngoba mina ngenza ivideo ayibona ivideo within 30 minutes ngimenyezela umfana ungenile ngenza ivideo ngacula ngafisela umfana abacula abaningi abakwenzi lokho yini kunomona Maskandi bathi bayawufihla kunomona yini nje ukwenza ivideo ukuthi enze nje ivideo afisele umfana uphronze unyaka khona abantu abacula banomona kangaka kube kunzima ngisho enzele umhlelo womcimbi emqashile ezongikhokhela imali amenzele nje ivideo ukuthi abantu abayemcimbini ngizobe ngesemcimbini ukuthi ngoba njengamanje nama poster amaningi MC Pholokazi uyazi ukuthi nama poster esifake kuona esingazi ukuthi ubani umhlelo lo mcimbi abantu bayesaba kuya lo mcimbi besaba ukuthi bebona ukuthi uzothi ngiyaya kanti usibamba akekho so they need that video confirming that you will be there exactly abacula abaningi abakwenzi lokho ayizothi ngenza ivideo kufika abantu abaningi umona mfethu uhlasele kuyona yonke indawo abaculi into abakhohlwa umona abenza ama video emcimbi abaculi abasakazi abahleli bemcimbi abo promoter benza imcimbi abantu abensezela into ezinhle benza ama video abaculi ngale ilokhuzana ngalento ehlela into encane bemkhankasele ngeke belahlekelwe ilutho abanye babo sebeze banakho konke kodwa still isenomona nje ukuthi omunye umuntu athole nje naye even one some into enenxiwa ebenani into akhuluma ngayo nami ngake ngenza ukuthi yabo mfowethu kunomyalezo ofisa ukudlulisa la kodwa manje udlulise ngicela ukufaka nje i-challenge encane njalo ngonyaka ngiba nama event amathathu kulogcina ubungumhla ka4 siyazi thina nawe sahlele kwangenza mhla ka2 kwangenzeka ngoba kwakukhona into ekubambile kukuningi mfowethu so kulokhu ngiyacela ukukhuleka on air because sengifuna ukugeza negama lami nje kubahlonishwa laba abasikakile ngempojo yayo ngoba bona ngiyabareportela ngesimo sokuthi angifuni bethu besebebona umuntu omkhulu kangakuyeza bazi ukunxusa nje ukuthi mhlasimbe sesokubona okunye sokuxoxa ngokuhamba kwesikhathi kodwa ngikwenza ngezibomla ngoba ngifisa kuba nomcimbi obalanga umhla ka9 August ngelanga lo mama la eDurban Station osuku omkhulu nje sisuke siqoqa imali yokufundisa abantwana abanebala emhlophe
so kuyagcwala ngendlela isimanga amaciko asondele la eThekwini mayengekho busy nawo futhi ayasondela so ngicela ukwakhulekela on air ukuthi umhla ka9 August even singawazi ukuthi kanjani kuwena yes ukuthi ushicilele bese sibuka ukuthi kuyobe kuhamba kanjani ngoba ungekho phesheya kwezilwandle ngoba ayiyanuka manje ifashion I know ngicela ukuyiphosa mbawuleli yes engizobe ngikhona ngiyaqinisekisa lokho angisho ngoba ngithi kukude nona ngizolokha nje ngokuzoqhamuka umhla ka9 bayezwa vele nabanye ngomhla ka9 ngoba sizoyifaka ngisho na ku YouTube channel ngoba phela sengine YouTube channel ngizocela futhi lapho ukuthi abantu besubscribe Fetha uyiphushe le YouTube channel yakho ethi besubscribe abantu ukuthi wenza njalo umuntu ubhala ukuthini yonke le nto enjalo bese ke siphuma sesingena ku message lelo khuzana nje le interview yonke nje ubila ngizoyifaka ku YouTube channel yami YouTube channel yami ivulwe yimina njengoba nawe yazi ukuthi into esithintwe yezamsandla iyabusiseka bayithanda bonke abantu so ufike nje lapha ku YouTube ubhale ukuthi Khuzani King Ndlamlenze Pungose Khuzani King Ndlamlenze Pungose bese uya lapha kunegama elibhalwe ngamagama abomvu elithi subscribe ufike uthofe lona emawuthofa nje lelo gama zoba grey yebo sezoba grey mba selisho ukuthi ke yonke into engifakayo usuzawuthola phela nama update ukuthi sokhonde sifake uhambe yobuka yes so ke ngiyacela abantu ukuthi bayakwenza njengamanje na ku Instagram ngokunjalo behambe be Instagram befike bebhala uKhuzani Pungose befike bethi follow yes na ku Facebook bafike bebhala uKhuzani King Ndlamlenze Mpungose be like Facebook ke angifuni nje uphusha nje ngibheke 200,000 people so we cruzela vele uphuzela amanzi ku WhatsApp inamba bangangithola kuyona ithi 072 222 noma bengithumelele ama message ngizokwazi ukubabona 072 nabasafune ukucula 88 yebo njalo futhi esizoya nje manje message yokugcina bese siyavala okay ngicela abaculi bakaMaskandi eningizimu Afrika yonke jikelele yes bakwamukele lo ngiyazi ubuhlungu kunzima kodwa bakwamukele ukuthi ngoba uma umculi kaMaskandi ucula unabafana abacula kahle kabi emsipholo kwazi umfowaqobo yes kodwa ngokuthi yena ufuna ukuqhathanisa nami ugcina manje umsebenzi wakhe ube ngathi awulutho kanti ubethu ube ngaqhathanisa nami ubezongconywa ngongamandla akhe ngicela abaculi umuntu acule angafuni ukuqhathanisa nami ngoba noma ngabe kuthiwa ingoma yakho imnandi kangakanani noma kuthiwa imnandi kangakanani kodwa wavumela ukuthi uqhathaniswe nami kuzoba sengathi kayilutho bese ngicela abaculi bakaMaskandi ukuthi ababe creative bebe nesoka uma beqamba ama-album wabo ngoba ulimi luyadala mfowaqobo yes uma uzoqamba i-album yakho uthi i-album yami lonyaka umbhedo ihloko sawo automatically i-album yakho izoba umbhedo ngoba vele sewuyiqambile ingakho bethi ngisho ingane ekhaya mayiqanjiwe ilandela igama ngangithi ke mase ngihlupha sengicula njalo ekhaya ethi ugogo konje wena uKhuzani ufuna ukukhuzwa njalo ngoba ingane iyalandela igama ekhaya uma uzoqamba i-album yakho uthi isikorokoro vele lo album yakho kuzovela kube isikorokoro kube umhlahlavu kube petrol ingafika indawo isikorokoro sikhona la sifika khona ungahamba ngesikorokoro usuka la eThekwini ekhona ngeke ufike ngoba manje uqamba i-album izovela kube isikorokoro vele bombhedo usuqamba i-album yakho uthi imcondo i-album yakho vele ibe ingoma zakho vele ibe imcondo ngempela vele nje kube imconjwana vele kube ingoma encane uqamba i-album yakho uthi amazinga abushelelezi vele idala lamazinga abushelelezi benyanya ukubhubha abantu i-album yakho ake bethi uma beqamba abantu ihloko beqamba ihloko ehehayo mangithi inhloko nesixhanti uvele kuhlukana inhloko nesixhanti ngempela ingane ngiyele enganeni ikhehla liyendlini insizwe yesibayeni yodla inhloko uyeza ukuthi la kudlaliwe ngempela kuhlukene inhloko nesixhanti la uyabona la lo muntu oqhaniswa namuntu ihlukene inhloko nesixhanti yes ngiyathemba uzothatha umyalezo wami muhle nje impela uklina uli ubheke nje kubaculi ukuthi abafundi ukuthi ulimi luyadala ngithe sobamba abathathu kuphela bese siphuma siyaphela just nje ukuzwa olabo uvo sikubambe ngamafuphi sikubingelele ezweni lomzansi sakwana yebo bingelele nkosini yakwaKhuba kunjani mfowethu umfoka bayisibonga ukhumalo lona iChester wakho hawo nina ladla umuntu nebeni imiyenga ngendaba ashobani noyana Ngale manda mfowethu sikulalele lana muhluta hotela wena
ngumeluleki. Umeluleki uMaskandi. Uyenza lento waphuma usuphuthuma le kude. Wawukhona? Ngiyabonga kakhulu. Uthi Umfowethu lana uAli uyenzele izinto efishenteng lana. mfowethu. Ngiyajabula uma ngabe ubeka kanjena ngikulalele noMC Polobase. Ise yonke inkulumo yakho ngiyathokoza. Singathi ke mfowethu wonke umculi kaMaskandi ayithanda into yakhe abheke futhi ukuthi yini ayakhayo azoyikhuluma kubantu. Mfowethu. Siyabona ukuthi umculo wakithi ususezingeni elilalelwa yonke inhlobo yomuntu manje. Ngiyabhiselela ukuthi ngizwe maduze kuthiwe nawe ngizwe suthusho lephesheya baba. Ufuna ephinde isibili phesheya. Angezwa? Ufuna ephinde lokwesibili. Abuyele nje maduze yabona le khona lapha engidabuka ngize ngibhale. Uyabona mase ishala ingoma yakhe umdanso engawazi ukuthi umdanso Isilingo. Uyabona noma bona ngeke ngisho ukuthi lo muntu kusho ukuthi bakithi ujima kuze kuyoba yinini. Hayi kubalekile weqa ukuthi uma umculi use stage ujabulisa abantu. Awusafuni ngisho umlaleli indlela ojabule ngakho. Yipho ithanda ingoma lapha mfowethu. Yipho ithanda ingoma lapha. Uthi ngiyabonga. Uselapho nje mashobana siyabonga kakhulu mfowethu. Sibonga kakhulu uqhawela kithi uphile nje ukudle kahle ukhisimuze uke nahle enyakeni omusha. Uselapho Pholobazi uthinta indaba ebalekile ukuthi abaculi ufisa sengathi bangasekiphethini. Mina ngonyaka angisazi beke umunyaka kuwina uDSD umkhaya wami sasise Eastern Cape. Uthema iwina ngagijima nga stage ngamukela na indondo. Ngangakabi na ndondo. Kwazowina indidane khona Eastern Cape iwini Mondo ngagijima nga stage bayazi ovelo ngawumukela indondo. Akazi uyibona into yenzwa umculi kaMaskandi. Kuthema kuwina oJezel Khulu sile eNorthwest. Ngagijima ngawina ngawumukela indondo. Lento leyo isho ukuthini? Isho ukuthi angenawo umona. Uma into kumele yenzeke ngeke uzokwazi ukuyishintsha abantu bakithi abake bekaze kanje. Mina ngijabulela ukuthi namhlanje kuchazwa izinto ezingakazi zichazwe. Uma ngabe bafowethu nane wendini yangezwe. Uma ngabe umuntu encane kumele ehlukanise unyaka. Kufanele uhlukanise. Unga-apply umona wakho ube ngakanani ngeke ukushintshe lokho ngoba kudaliwe ukuthi uyohlukanisa unyaka ka2019. Asamukeleke ukuthi ngoba lelo thuba lehlela ngomunye umuntu. Nawe lekwehlela ngelinye ilanga yamukela phela kuleso simo usiba nomona. Anginankinga mina ungona ngiphumelela ngiyiwine le indondo ngoba kanginayo inkinga nginawo umona nomunye umuntu ngoba ngiyazi ukuthi nami khona lapha engihlomula khona nomunye umuntu akahlomula. Ungafuni bogombela kwesakho wena. Asibambe ukugcina khu hayi. Sizidle kakhulu kule nkulu. Hayi sesikhe kakhulu. Sesikhe kakhulu. Asibuke ukuthi manje sokwazi kumthola ke njengamanje la emsakazweni wakhe izilo Mzansi FM sawona. Yebo. Ukangezelo. Hayi, lamlana. Mfowethu. Angizobela uphendile ukukhuluma. Hayi, nithi mina udla ngempela usho khona ngiyabaleka insizwa kwasho usibili sathi abaleka amagwasha. Ngiyabonga mfethu uthande iphi kule album? Amele sithi yabo ngalalela likakuthi sethi athiko. Ngiyabonga mfowethu. Sibonga kakhulu kuzibalanga kwazise lo line wakho solo ngishilo nje ukuthi awuhle kahle. Muhle kahle usemakhaya. Usemandabani? Umuntu okuyona mbonga inhliziyo enhle mfowethu mbonga ngiyisineko nayo. Ngiyabonga thola kithi MC Pholobazi bajabula abantu mfowethu. Kakhulu mfowethu bajabulele ithuba onginikeze lona uNkulunkulu
akubusise. Sibonge nensizwa esithe umjwara uhlele. Sondela mjwara, sondela. Ngenzela ukuthi mangeniquli icala lapha. Ngisho ukuthi kathela la. Kuba, mfethu umbuzo wokugcina ozokuphendula afishane sophuma ingoma yakho bese yaqhubeka kuba fair. Siyabonga mfethu sisho la emoyeni siyabonga. Siyabonga. Ya ne, kuba mfethu ngifuna ukubuza la mukhulu ngendlela eyisimanga. Umbuzo wami uthi lento ukuthi maniqamba manga nithi niyangcwenga ningabacubi bamaskandi ufuna ukuyibiza kanjalo maniqamba manga nithi niyangcweka ningabacubi bamaskandi ubeka kahle Hlasimbe aniboni nibhlungu ngizoyisho nje direct mina ngimhlophe ngumculi kaMaskandi sinamagama esibizwa ngawo sibizwa ngeishawa bese wena mawukhipha album uxabene nami usho leli igama leshawa uqondise kumina kodwa bawu1000 abantu abathuka bekhacwa ngalawo magama Hlasimba nikubonini ukuthi kwesinye isikhathi uma ekhona umlandeli wakho nealbinism condition onjengami kodwa aka affecteki yini uma uzokhetha into eyisici komunye umculi bese nigadlana ngayo like kuyenzeka babacula abangeke kubone bashawa zibalonke and noba phela kubalekile ukuthi mawula nomuntu ulana nalowo muntu loyo ungagcini usulwa usofaka isici mhlambe ngoba khona umuntu onesici sakhe yedwa bese kwakhona umuntu onesici sakhe kodwa esisabalele kwabantu abaningi yabo nje mawuthuka mina uthi ngine gap la ngaphambili kusho ukuthi bonke abantu abane gap sengibawinile automatically because ngeke bese kulandela because wena vele usubaxoshile uma ngabe mina ngilandelwa abantu abanebala lemhlophe mhlambe let's say mina nginebala lemhlophe ungithuka ngalokho automatically abantu abanebala lemhlophe sengibathathile so ezinye izibalo ezibashayayo kwabantu abaningi lezo ngiyafisa futhi ukuthi ukubeke njengombuzo kodwa mina sengikusa kumina ngikuletha kumina as an mina ngincemile ukukushaya nje ngiqondisile ngikuletha kumina as an advice ukuthi angiqaphele izimo ezikanjalo mfowethu I promise ukuthi into kanjalo ngizoyiqaphela nanokuthi manje into sengiyifuna ukuyenza ukuthi sengifuna ukuthi manje mangixabene nomuntu ngidile la direct angisafuna ukuthi uma ngabe ngiphambene nomuntu bese ngi-involve abanye abantu because iyo lento yenza ukuthi lokhu sifukamela abantu kuyibona abaqhatha izimpi kuthiwa umqhathi wembakala ufuna umqhathi wempi kube uyena ozolwa ngqo njengamanje kumele ukuthi umuntu osusimbi ubhekane njalo umuntu omdala exolisa hayi mangiqhamuka babaleka lapho khuleka Ningizimu South Africa kufuneka ufly for Khona station sakazisi lo Mzansi Dlamlenze asibonga kakhulu mfowethu ngiyabonga mfowethu umjwara impela ngiyabonga masho ukuthi umjwara ngiyabonga uNkulunkulu akubusise mfowethu into komali ngiyithole kwizwi lo Mzansi anginikezwanga uMC Pholoba nginikezwe inina nonke ngokusebenzisana ngoba ukunikela ngesikhathi sakho kumina khomba ukubaleka ukubona ukuthi bekufanele ngize la ngizokwelapha abantu ngize la ngizodeliver ngizokwethula umsebenzi wami ngize la ngizonikezela uleko kubantu abangithandayo nakubona bonke abantu befisa ukwazi izinto eziningi ababengazazi bayabhala ukuthi abantu bayakubona njengamanje bayabhala basho ukuthi sichaza ukuthi thina imibuzo eminingi oyikwizo MC Pholobazi akaze sikuzwe ichaza khona abanye abantu bekhala ngesikhathi ukuthi hey isikhathi ositholile esincane kuningi bezizokuthola ngimphose mbawuleni ngelinye ilanga ayihlele into kanje abantu bayayithanda siyabona sibonga kakhulu mfowethu right umsakazo wakhe izilo Mzansi FM 98.0 salani kahleke ngaliqhawe the Blue Nation president uKhuzani umfowampongosi